Amen maqhawe, sanibonani nginibingelele endaweni zonke la kufinyelela khona le video. Elami igama uDJ Asiye Enqabeni Ministries ngaphansi komprofeti uDr X. Sicela ukuthi ni-share le video baningi abantu abayidingayo, nawe oyibukayo uyayidinga. Ngicela ukuthi nginichazele nganazi iy'nsebenzo ezinamandla ziyamprofeti uDr X. Wena othi wawungayanga empophomeni iwasho awuzange uyithole, khululeka sinawe. Lesi siwasho-ke nawe othi wawuyile kodwa saphela ngoba abantu bayabaningi sisincane awangasithola. Sesibuyile siyatholakala, sihamba kanje siyikhombo, uzokwazi ukuthi usithole ngo-250. Mangabe-ke sikanje ufuna ibhodlela lilodwa uzolithola ngo-200 rand. Mangabe ufuna isiwasho lesisodwa uzosithola ngo-50 rand. Uma kukanje uzokuthola ngo-250. Lesi siwasho-ke lesi uyasihlanganisa, usihlanganise njengoba uyasibona ukuthi-ke sihlukene kabili. Uyasihlanganisa sibe into eyodwa, uzobeke usufutha ngaso, uyageza, uyaphalaza, ucela yonke into oyifunayo. Ngabe ufuna umsebenzi, ngabe ufuna ithenda, sizokusiza, sizokugilela izimanga. Leli bhodlela-ke nalo futhi uyalikhulumisa, ulithi nje ulihlanganise, ulishukushe kanje, bese uyakwazi ukuthi ulijinje kancane, uthi shampu. Awuligcobi kakhulu njengoba sinakamkhulu, uthi nje kancane, uthi ngabe u-aplayele ithenda, ngabe mhlambe unecala, ngabe uya-interview, nanoma yini oyifunayo lizokusebenzela likugilele izimanga. Mangibuya-ke ngibuya ngiza la futhi kwezinye iy'nkunzumalanga ey'namandla kakhulu. Ikhombo le, njengoba ikanje le khombo uzokwazi ukuthi uyithole ngo-800 rand. 800 rand nje kuphela. Ifake insipho phakathi, uyageza ngale nsipho isusa amathunzi amabi, nawe uthandeke, ube muhle kubantu, uthandeke nakumlungu wakho, nala ufesa khona uqashwe. Umlungu akakhethe wena, yabona nje uvele behleke bejabula abantu. Le nsipho-ke izokugilela izimanga. Lamafutha lawa mangabe uphuphe udla, ngoba abanye badliswa belele, uyakwazi ukuthi uwasebenzise, uwaphuze nje kancane. Abanye futhi bayawasebenzisa emanzini noma begeza, bawathi nje consi kancane. Noma mhlambe uye emsebenzini noma uya la onethembi khona, awufisi ukuthatha imeqo nembulelo, uyakhona ukuwagcobisa phansi kwezinyawo, uwagcobise nasezandleni, bese uyathula nje ubona ingilosi kababa umprofeti Dr X ikugilela izimanga ngalamafutha nje lawa azokulekelela kakhulu. Ngibuye futhi-ke ngingene la, yabona la umkhucululi, njengoba uzwa nawe igama lithi umkhucululi, akhuculula-ke yonke into embi. Wena othi unamabhadi akukhanyi lutho, into zakho ivalekile, ibhizinisi ayihambi, thola na umkhucululi. Lesi siwasho-ke siyaphalaza, siyagquma, siyageza, uyasikhulumisa-ke. Angithi abathakathi nabo mabekuvala bayakhuluma ukuthi wena sibanibani, impilo yakho mayivaleke, nawe-ke uyakhuluma. Lesi uyageza, uyachela, sixosha imimoya emibi, bese mangabe ufuyile lapha nesibayeni sakho, uyangena nje ufike ugubhe, uthathe lesi siwasho usifake iplastiki, bese uyakhuluma. Ufuna kwenzeke kwimfuyo yakho njengokuthi nje ayande, ayizalane, yande, ayivikeleke emaseleni, yabo mhlambe nasey'feni, amasela engadlaleli esibayeni sakho. Lesi siwasho-ke sizokulekelela kakhulu. Nawe othi udlala imimoya emibi, uyacindezeleka, uphupha yonke into embi le ithunyaza ubumnyama, lesi siwasho sizokulekelela kakhulu. Sithole-ke nawe lapho ngasekhaya. Amanzi lawa uyakhona ukuwaphuza, uyakhona ukuwathela uma ugeza, uphalaze ngawo, ugqume ngawo. Mangabe futhi uyapheka, uyawuconsisela nje kancane, uyachela ngawo ekhaya ebaleni, noma mhlambe ninohambo, imoto uyayichela, niyala mhlambe nibona ukuthi hayi laphana-ke ziyakhala, la manzi uyawasebenzisa kakhulu. Noma awuzizwa kahle, uyakhona futhi ukwathi qhabu, ubuke ekuhlanza ngaphakathi, ekudlalela nje kamnandi kakhulu, nawe uphile ube ngumqemane. Sibuye singene la, lezi ntambo lezi njengoba zimbili kanje, le ibizwa ngokuthi uchitha izitha. Wena othi unezitha, ithole le ntambo, izokusebenzela kakhulu. Uyifaka nje okhalweni, le uchitha izitha. Lena-ke ihlukene kaningi, iyodwa 100 rand, iyodwa 100 rand. Le ihlukene kaningi. Umprofeti ukhiphe isiprofethi ocishe basibonile abaningi ku-TV nasenkundleni zokuxhumana. Le ikhona eyezulu, njengoba izulu liyaganga bafuthi emakhaya. Lena-ke izokulekelela kakhulu, uyayifaka emzimbeni, uyakhona futhi ukuthi uyifake nasendlini, ikuvikele nje straight ukuthi ungatholwa umphezulu, ungadlaleli kuwe. Noma unecala uyayithola le, uyafuna futhi ukuthi uthole umsebenzi, uyakhona ukuthi uthenge le ntambo.
ibuye ibe intambo yenhlanhla, intambo futhi ukuthi uthole abantwana bawungabatholi abantwana, noma ufisa uqinela isibhamu, uyayithola le ntambo le ikuvikele. Mangabe isingcolile-ke uyakwazi ukuthi uwashe ungayigqoki, before uyigqoke uyibuyise kumprofethi azokubusisela. Kodwa uma ukude uthatha nje lamafutha lawa bese uyayigcobisa njalo uma isingcolile bese-ke uyayigqoka. Kubalulekile ukuba nalamafutha asebenza ey'ntweni ey'ningi. Sibuye futhi size la umgexo lo kababa umprofethi umthandazo uyakuvikela la uhamba khona, uyawugaxa nje ungabi lula udlale otsotsi bedlalele kuwona, abadlaleli kuwo, uyawugaxa futhi nasemotweni noma uwugaxe endlini. Ungawufaka-ke naphansi komqamelo, abaningi uyabasiza kakhulu ukuthi bengacindezelwa zithunywa zobumnyama. Bese kuthi masingena la, njengoba ubona nje kukhulunywa ngenhlanhla yemali la, ufaka nje esikhwameni wena uthi imali ayihlali idla phansi, ayinasinqa, uyigcina ingena, ugcina ungabonanga ukuthi uyenzeni. Thola la uzokwazi ukuthi usizakale kakhulu. Ukhona futhi nosawoti wakhona o-R20, nalezi nje uzosithola ngo-R20, R30 la. Lezi izokubambela imali ukuthi ingabaleki. Bese sibuya futhi-ke size la istika lesi zibusisiwe njengoba zikanje. Le stika usifaka emotweni noma usifake efasteleni noma emnyango endlini la uhlala khona, kungaba isekhaya la ubuya khona, kungaba isemqashweni. Sizokulekelela kakhulu lesi stika lesi ukuthi-ke uvikeleke la ukhona, nemoto yakho ingantshontshwa otsotsi bengadlaleli kuyona. Lawa amakhandlela mawufisa nje ukuthandaza, kubalulekile ukuthi wathole ililodwa, uzolithola ngo-R50. Lawa uyawasebenzisa kakhulu uma ukuthi-ke mhlambe khona ufisa ukwenza, ucela ey'dalweni zakini, wenza umsebenzi, ufisa ukuyokhuluma emathuneni, uyocela njalo njalo. Kubalulekile ukuthi ube nawo, uthandaze ngawo la makhandlela. Leli elibomvu lilwa nje straight nezitha. Wena othi unezitha, ungathola leli khandlela uthole nawe uchitha izitha, ubuke izinto zenzeka, vele ngani la kuwa izinto ziyenzeka. Leli khandlela lizokuphilela izimanga. Kubalulekile futhi ukuthi-ke uthole nanayo impepho njalo uma ukhuleka ushise le mpepho le, uzoyithola ngomnikelo ongu-R100. Akusiyo impepho nje ejwayelekile, kodwa ihluka kakhulu. Le ibusisiwe ngogcobo lukamprofethi, iba nayo lapho ngasekhaya. Ngibuye ngize la ushuni wamadoda. Wena othi usukhathela amaphilisi, lonke uhlobo lwekhemesi laziwa uwena, lonke uhlobo lwephilisi nguwolaziyo. Ngena la, phuma emaphilisini, ngena la ngo-R500 nje ushuni wamadoda uzokudlalela iy'manga. Wena othi uma uthi angena ekameleni ulubone edlalayo, uluza njalo ngathi ithimu yami i-Kaizer Chiefs. Lalela, ngena la uzofana neMamelodi Sundowns, ugabavule nawe uzungakholwa ukuthi uwena. Usebenza kanjena-ke ushuni wamadoda. Ukha nje isipuni, uthathe ikhaphu yobisi, uthele phakathi, ukubilise imizuzwana, kuhlangane. Uma sekuhlangene bese uyakuyeka noma mhlambe imizuzu eyishumi kuye kuphole, bese uyakuphuza. After 5 days ungakuphinda futhi wenze okufanayo. Ungafaka-ke noma esobheni, mawupheke isobho, mhlambe khona isobho kodwa usawoti ungawufaki. Uthathe nje isipuni soshuni wamadoda, uthele phakathi esobheni, ukubilise, bese uyakulinda imizuzu ewu-10 bese uyaphuza. Ubuke izinto zenzeka. Uye ukusuwela inyongo, ukhale ngenyongo ngoba inyongo ingenamkhulumeli. Uzowina njenge-Sundowns ekamelweni, uzobona umama naye uzojabula, nawe uzojabula. Sengivala nje, sibuya la usawoti. Lo sawoti-ke bakithi mangabe nje lapha ngempela uyapheka, uyakha nje kancane, uthele phakathi, noma mhlambe inyawo zakho azikho kahle, uyathoba, uyageza, uyagquma, uyaphalaza, uyacela. Wena othi uxakwe imoya emibi, lo sawoti-ke ukha nje kancane, uzokugilela izimanga. Ubuke izinto zenzeka empilweni yakho ngo-2024. Kulabo abafuna uku-order iziwasho, iya ePep, uthole iPep store number yangakini, bese ulungisa u-200 wokuposelwa, bese ulungisa imali yaleyo product othi uyayifuna, bese uyasifonela ku-011 404 5166, 011 404 5166, noma usithinte ku-011 404 5083, 011 404 5083. I-account number la ekhaya esebenzayo iStandard Bank, ithi-ke nje-ke 220 188 505, 220 188
505 uzokwazi ukuthi ufake umnelo wakho lapho bese uthumela ubufakazi ukuthi uyifakile imali ku-account ne-PEP store number. Wena othi ufisa ukutshala nawe futhi utshala kule account ufake i-reference lapha kwi-reference ufaka i-cellphone number yakho. Umprofeti Dr. X uzobe esekufonela esekupha isibusiso. Ziningi indlela zokuthatha isibusiso. Silandele ku-social media TikTok Dr. Prophet Xaba, Dr. Prophet Xaba, Dr. X Nogwajagesi ku-YouTube channel Dr. X Nogwajagesi, Facebook Dr. X Enqabeni Ministries Amaqhawe, our official account. Ngempela inabantu abaningi. Udoktar ophelele kuzona zonke izindawo. Siyabonga.